Asinibingelele izihlobo zami ezinhle egameni likaJesu lapho uNkulunkulu anibeke khona wanitshala khona ngoba enethemba. Ake sizonivusa abakithi ekuseni sizothi vuka ukhanye inkazimulo kaSimakade iphezu kwakho, ugcobo likaNkulunkulu luphezu kwakho. Sizothi lahla amanga, ubambelele eqinisweni, lahla amanga, ukhulume iqiniso, likhulume nomakhelwane wakho. Yini kuthiwa likhulume? Ukuthi namanga uwakhulumile. Impilo yakho phela wesihlobo sami, lokhu siyayisho lento ukuthi iboshwe amanga. uNkulunkulu ufuna ukuzokukhulula ngokuthi ukhulume iqiniso. Akakwazi ukukukhulula ungawalahlile amanga. Ngikhulumile izolo ngathi into oyilahlile, yes, mancane amathuba ukuthi uyithole, nanokuthi ake ngingasho ukuthi mancane, awekho amathuba okuthi uyithole. Okubuze kubantu abalahlekelwe izinto ey'ngamagugu, uyabona, yiqiniso ukuthi sayithola lezi zinto eziyigugu kuwe. Ayikho into eyigugu bakithi njengefoni kumuntu. Umuzwa esethi ifoni yami ibiyimpilo yami. Awukubuka ukuthi uma ngabe uyilahle uyayithola yini. Uthi uma ngabe uyifonela iqale iringa igcine isithule, kuyasho ukuthi isinyamalele, isilahlekile. Uyabona, yonke into oyilahlayo awuba sayithola. Yingakho sizothi empilweni yakho yokukholwa, ngoba impilo yakho ayiyi phambili, kunezinto okufanele ukuthi ngabe unazo, awunazo lezo zinto. Yindaba ukuthi awulahlile. Sizothi lahla amanga ngoba impilo yakho iboshwe amanga. Awuvumele ukuthi impilo yakho ikhululwe yiqiniso. USathane sengishilo ngathi uletha amanga. Ngikhulume lento izolo ekugcineni, sengigcina ngathi into eyenza ukuthi uEva ekhohliswe uSathane, akhohliswe inyoka, into eyenza ukuthi uEva ethi uma ngabe ebona umuthi, ewubone, ewuhalele, ebona ukuthi ulungele ukuthi udliwe, ukuthi wasuke walahla iqiniso. Uyabona, wayese ebamba amanga. Yingakho uEva wawela esonweni, waphucwa izinto ayenikezwe zona, waqala manje waphila kuyipain. uNkulunkulu wayengamdalelanga umuntu ukuthi ezwe ipain. Yiqiniso ukuthi amanga azokulethela ubuhlungu ongadalelwanga khona. Amanga azokwenza ukuthi ubalise, amanga azokwenza ukuthi ugule. Yezwa, iy'thembiso othenjiswe zona, amanga akulethele ukuhlupheka. Njengoba usuyikhuluma lento ukuthi wena uyahlupheka, unamabhadi, awazi ukuthi waze wazala iy'ngane ey'njena kwakwenze njani. Yindaba waze wahlangana nalo muntu wesifazane okuhlukumezayo, noma wahlangana nalo muntu wesilisa okuhlukumezayo. Lento yangenza ukuthi ngithole lo msebenzi ongigqilazayo. Amanga uma ngabe ungawalahlile, azolimaza impilo yakho, azokwenza ukuthi ungayi-enjoy izinto uNkulunkulu ayekubekele zona, akwenza ukuthi uphile impilo ebuhlungu. Yabona, usho ukuthi into ewukuthi ugwayi sengiyafuna ukuyeka. Uthola ukuthi awusayeke. Iconsi leli elingibambile ithini into yami, lento yokuthi angiphilisani nomakhelwane. Ngishilo ngathi umakhelwane umuntu oseduze kwakho. Sengihlinela abantu noma ngingasafuni. Uyabona, sengiphila empilweni yamanga. Khona izinto engiyithole ngamanga, kunezinto engiyithole ngobuqili ngakhohlisa abantu. Ufike kanjani lapho? Ukuthi awuwalahlile amanga. Amanga azothomenta impilo yakho. Amanga aphuma esihogweni. iBhayibheli lithi uSathane uyise wamanga. Noma ungaze usho ukuthi kwesinye isikhathi amanga ayangivikela. Uyabona, lo mcebo lona engiphila ngawo owamanga, awukubona ukuthi indlela ongakukhulule ngayo. Uyabona, uma ngabe wahamba wayothwala, wathola izinto zamanga. Bukani bazalwane, indlela abantu abathwele ngayo, abanye bafuna ukuphuma.
uyabona, ngoba izinto ababeyibuka sengathi zinhle manje zigqilaza impilo yabo, ziyabakhalisa. Uyabona, sekufanele ukuthi lo muntu wesifazane noma lo muntu wesilisa anikele ngengane yakhe noma anikele ngomzali, ulahlekelwa izinto azithanda. Ufike kanjani lapho? Ufike ngokukhuluma amanga. Yingakho sihlobo sami, lahla amanga. Impilo hayi ngoba uNkulunkulu wakhe engenamandla, hayi ngoba uNkulunkulu wakho engafuni ukukunikeza izinto ayekubekele zona, hayi ngoba kunzima ukukholwa, hayi ngoba uNkulunkulu efuna ukuthi ufukuze. Uma ngabe usufukuzile izinto mase yanginika uyazi uma ungase u-understand ukuthi uNkulunkulu ukuthanda kanjani, akadlali uma ngabe unemicabango emihle ngawe. Uyabona, imicabango emihle uNkulunkulu ufuna ukukubona uphumelela. Uyabona, kuzona zonke izimo zempilo. Akusiyona intando kaNkulunkulu ukuthi ngihlushwe zingane, ngihlushwa indoda, ngihlushwa unkosikazi, ngihlushwa abantu emsebenzini, kodwa kuyenzeka ukuthi lezi zinto zingifice ngoba ngikhuluma amanga. Ngizothi nesihlobo sami, lahla amanga. Impilo yakho ibanjwe amanga, impilo yakho igqilazwe amanga. Uthi uma ngabe uvuka ekuseni, usathane uletha onke amadimoni azokubamba ngamanga. Uyakhumbula usathane ukuthi umuntu wamwina kanjani, wamwina ngenkohliso. Uletha imimoya yokuthi izowina wena ngenkohliso, uyithole usukhuluma into engekho, into ongakaze uze uyicabanga, uyithole usuwenza into ongayiqhenyi ngayo. Yes, kunezinto okugijime uyoyikhulekela kuNkulunkulu, uthi uNkulunkulu ngisize ngiphume entweni ewukuthi nokuthi. Lowo mthandazo wakho ubokwazi ukuthi awuphendule. uNkulunkulu akakwazi wemzalwane ukukwenzela into asayenza. Yes, wena into okufanele ukuthi uyenze, ngizokhuluma nawe ekuseni, lahla amanga, ukhulume iqiniso. Ngamanye amazwi ngizothini? Yekela izinto zikaSathane, thatha izinto zombuso wasezulwini, thatha izwi likaNkulunkulu. iBhayibheli lithi uma ngabe senifeze konke, yabani, uma ngabe senifeze konke, ngamanye amazwi uma ngabe senenze konke, yimani emazwini kaNkulunkulu, yima ezwini, ngoba izwi ilona elizokukhulula, ilona elizokunikeza izinto ongenazo. Ngamanye amazwi ngifuna ukuzothini? Yima ekuphileni kunokuthi ume ekuguleni. Uyabona, yima ekuphileni, yima ekutheni ngemvimbo uJesu ashawa yona ngaphiliswa, yima empumelelweni. Uyabona, kunokuthi ume entweni yokuthi mina ngiphumelele, angazi ukuthi sekwenze njani. Lalela wemzalwane, uSathane ngenza ukuthi ujikelwe abantu, ujikelwe zingane, ujikelwe umphakathi. Yindaba ufuna ukuthi udedele iqiniso. uSathane akave ekujabulela uma ngabe usukhuluma amanga, uthi ave ngixakekile, ave ngigula, ave ngiswela, mina nginamabhadi. Uvese ejayive eyedwa, uyazi ukuthi ulahle iqiniso. Uyabona, iqiniso ulahlile, wathatha amanga. Futhi izinto azozenza empilweni yakho, uzobona uzokwenza izinto zamanga, uzobona kujika izingane, uzobona kujika abantu abaseduze kwakho. Yingakho ngizokhuluma nawe, angizili ukuzodlala ngengqondo yakho. Ekuseni ngizothini? Lahla amanga, khuluma iqiniso. Ithi uma ngabe uvuka ekuseni, thatha iqiniso eliyizwi likaNkulunkulu, khuluma lona. Ikhulume lento yokuthi uyaphumelela, ikhulume lento yokuthi uJehova umalusi wakho, awuyokweswela. Ikhulume lento yokuthi ungena kuleli usuku akukho kubi okuyokwehlela. Uma ngabe ukhona ungasindiswanga, ungayithanda le, akusiyona eyakho, ungenza ukuthi kube eyakho. Kanjani mama uMnguni? Thatha impilo yakho uyinikele kuJesu. uJesu uyakuthanda, unemicabango emihle ngempilo yakho. Ngicela ukuthandaza nawe usho emva kwami uthi, Nkosi uJesu,
ngiyakholwa ukuthi wafa, ngiyakholwa ukuthi wavuka. Impilo yami namhlanje nginikela kuwe Jesu, ngiyakuvuma ukuthi ube inkosi nomsindisi empilweni yami. Amen. Sizothi isidalwe esisho kwaqala kudlulile, bheka sekuvele okusho, ube nosuku oluhle. uNkulunkulu akubusise. Amen.